ngikhuluma ngamandla e-altar. I-altar lele ngikhuluma ngayo i-altar lomkhuleko bathandekayo. I-altar is an altar of prayer. Amen. Now, ama-altars ahlukahlukene. Likhona i-altar eli-personal. Khona i-altar, family altar. Lomndeni. Amen. Yeah. Yabo lapha ekhaya kwaZulu kuyathandaza. Kunomkhuleko esiwenza sisonke. Family altar. Fanele nezingane esizalayo zazi ukuthi lapha ekhaya ithemba linye. uNkulunkulu. Makhona imali uNkulunkulu asibuse ngayo, fanele sikhiphe ishumi zibona ingane. Ishumi ziyakhishwa. Ngibonga amala enkonzo ngoba ishumi ayikhishwa enkonzweni, zikhishwe ekhaya, enkonzweni ziyalethwa. Hawu uyawuzwa mehlo. Siyayiletha enkonzweni sikhiphe ekhaya. Kufanele ngoba sifaka isifundo even naseyinganeni. Uma nje mama eholile, bantwana bami faka ku-envelope ziyishumi lezi. Sibone ingane. Nazi ingane mangabe zithole imadlana thizeni uyayitshenta okay uma uthi 100 rand keep 10 rand faka ku-envelope. So keep it la ekhaya siwisa kuphi. So there is a family altar, personal altar, family altar. There is a community altar. Lalela ukuthi le ndawo ibuswa imuphi umoya kuya ngokuthi yipi altar enamandla kule ndawo. Ngoba ama laws that governs altars athi i-altar eli-superior, i-altar elingaba ngaphezulu libuse yi-altar elinamandla. Kuyezwakala abathandekayo? So ukuthi kule ndawo yini igama le ndawo? Ntoyeni. Now ukuthi umoya obusa la entoyeni imuphi lokho kuzoshiwo yi-altar elimiswe kule ndawo. Uma umoya obusa kule ndawo kungumoya wobuthakathi kusho ukuthi i-altar elinamandla elireziwe la i-altar wobuthakathi. Amen. Amen. Uma lana i-altar elikhona elireziwe elinamandla kungelomngomo uzobona ubungoma bubuningi la endlini la kule ndawo. Ngoba uzukwazi ukubona ukuthi inhloboni ye-altar ebusayo ubona ngama signs kunento affecta abantu bakule ndawo. Uma nje ungwakule ndawo uaffected lesi spirit uba i-victim yalesi spirit. Kufana nakuma families emakhaya awukho umndeni ongena altar. Ama altar ke njengoba emaningi nje kodwa ke akabili kukhona ama altar a evil a devilish ama altar ka Satan bese bakhona ama altars a godly a raiswa ngabazalwane. Nikhona abathandekayo? Nikhona abathandekayo? Now if lendawo lena ke kubusa evil altars uzobona ngama signs athile ngezinto ezenzeka lapha continuously. Glory to God. Hallelujah. Uthola ukuthi kuyaziwa nje lapho ukuthi into edominate kule ndawo yile kusho ukuthi ke that is an altar ekhona emisiwe erelease lowo moya. Ake sithi ngegama lika Jesu. Glory to God. Hallelujah. Now nalapha kwi-family yakho check ukuthi yini e-affecta abantu bala ekhaya kusuka la kokhokho kuze kube namhlanje. Leyo nto izokutshena ukuthi uhloboni le-altar la ekhaya. Amanye ama-altars arelease umoya we-poverty. Ubuphofu nje into la ekhaya. Amen. Amanye ama-altar arelease izifo. I'm speaking about evil altars. Akasithi amen. Le message uSathana akayifuni ngoba izoqaqa abaningi maketanga eminyaka. Amanye ama-altar amiswe kuma families ethu, ama-altars amiswa ama witchcraft a specific ama-altars ukuthi nje la
kwamisa i-altar lesifo esithile. Bonke abantu bale family baphathwa lesi sifo. Noma singakuthandazela la inkonzweni, as long as singakadili ne-altar erelease lawo musaza bukhule futhi. Ngoba indlela yokudila ne-altar ukuraise elinye elinamandla kunalo. Nikhona abathandekayo, nikhona abathandekayo. Yes, yes. That is why uDavide wanqoba uGoliath, ngoba uDavide wastadisha uhlobo lolwempi lelo. uIsrael wonke wayibhuda impi yawina uDavide ngoba uDavide could study. What kind of a battle is this? Kani ningezi indlebe? Give me an ear. Into eyenza uDavide ayiwinele yami, uMongcwele wamsiza ukuyireader. You must read, be able to read the battle of your family. So once wayifunda ukuthi lempi ithini ivelaphi, leyo nto izokutshena ikhalo kumele uyisebenzise kuleyo mpi. That is why uthema ifika uDavide empini kubhekene noGoliath. Glory to Jesus. Hallelujah. Into yenza ukuthi uDavide alinqabi ijazi likaSaul, wafunda impi hlobo lempi ayidinga ijazi likaSaul. Wathi umnikeza ijazi uSaul enikeza uDavide, waqala walitest umfana ekhombisa nje respect ukuthi ngoba nginikeza umuntu omdala. Waqala walifaka walitesta. Kodwa manje wayesebuya ligumula ngoba akuvumi content hi mangigqokelele wena lo unikeza ijazi uhluleke ligqokile. Uhluleke nalo. So I don't want to fail. La fail khona. Nikhona kodwa ibandla. Nikhona abathandekayo. Now wayigumula ugumlelana ijazi likaSaul aselwe ngalizimpi. Ngiligumula ngoba lempi mangiyireader ayifuna ijazi likaSaul. Sengiyibambile ukuthi lempi le ayifuna ikhali zenyama. Umzwe kahle indlela ayibambe ngayo, uzwe inhlamba ebithuka uGoliath. Wezwe language, wezwe amagama asenhlambeni. Uthi okay, ungithuka ngoNkulunkulu bamaFilisti. Oh, this is a battle of altars. Uza ngama altars amaFilisti wasiyashintsha igiya umfana watlalelake. Sengiza ngegama lika Jehova. Yeah, naye uDavide uqale waye emanzini wathatha amantsha awu5. Kodwa uThema esedeclare wadlalela ke wena uza ngengcwa nomkhodi nakho konke ake ngutshene ngiza ngegama la Jehova Sabaoth uNkulunkulu wempi. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Glory to God. Kola mashanda. Glory to Jesus. Maya jingiza ngegama lika Jehova Sabaoth, Sabaoth. Ngiza ngegama lika Jehova indoda yempi. The Lord of the armies, the Lord of hosts, the Lord of the armies. Glory to God. Hallelujah. Njengoba ngiza nje noma ngabonakala ngumfanyana omncane kodwa kunegama. Uthi umfana ngiza ngegama lika Jehova Sabaoth, mnikazi wempi. Glory to God. Wayithatha umfana impi from the ground wayisa kwi-dimension ka-supernatural. Alibonge igama lenkosi. Hallelujah. Wayithatha from the ground ekulweni physical
ngama-weapons oSawuli wayithatha wayisa on a spiritual dimension. Alibonga igama lenkosi. Hallelujah. Glory to God. Glory to Jesus. Hallelujah. Uthemba ngabeyithatha indwayimana yakhe wafaka itshe phakathi wayinyakazisa. Mayinyakazisa lavuma izulu. Shakapakateketana rapakatekete mayiphakamisa lavuma izulu. Glory to Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Engathi kwehla ingilosi zempi kwehla uMikhayeli bamjoyina. Alibonga igama lika Jesu. Alibonga igama lika Jesu. Akulona itshe elamshayayo kodwa itshe was a means. Alibonga igama lika Jesu. Alibonga igama lika Jesu. Itshe was a means. Glory to God. Hallelujah. Igama lika Jehova lathubeleza lamshaya ebunzini uGoliath. Ngegama lika Jesu, the time is now. uGoliath wefamily yakho must be destroyed. Ngegama lika Jesu waseNazaretha, uGoliath wefamily yakho namhlanje can be destroyed. Ngamandla asegameni lika Jesu esimkhonzayo, inkosi evukile kwabafileyo, yavuka ngosuku lwesithathu, yavuka iphethe ikhiye ezokufa ngeze-ayivesi. Alibonga igama lika Jesu. Wabonakala kuJohane esePatmos, wathi ungesabi Johane, dingo wayefile sengophila kuze kube phakathi. Shana makadaba sokataphala ngicela ibandla libe ngezinyawo. Yes. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Yes. Jesus. Yes. Jesus. Yes. Jesus. Iyangotshwa eyamafilisti, iyangotshwa elaSathane. The Lord is raising his own army. Ngegama lika Jesu. Shamakata Balekedesh. Can you raise up your hands? Phakamise sakhe izandla. Ngiyabuza umoya ingcwele ngegama lika Jesu waseNazaretha. Ngiyayizwa inkosi. Sofie ngiyayizwa inkosi. Mawukhona kulendlu Bemaya katapale. Wena uthi moya ingcwele ngihlomise namhlanje izimpi zami, ngiyakholwa ngamandla engiwatholela ngegama lika Jesu. Uma ngenzeka ukuthi ukhona, you do have izimpi ezisemndenini wakho, you do have izinto ezizimpi ezisebantwaneni bakho. Nanka amandla okulwa. You can run forward. Ungagijima uzoma la. Nanka amandla okulwa. Ola bashanda eketapala rapapapakatele satapakatekete shanda bababababababa etapakateketapa shalabakadabasokapala. Yes. Thank you, Jesus. Yes. Umusibeka izandla uye endaweni yakho. Shalamaya kadabakotapa. Yes. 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 Yes.
Shamaya kadaba katapalaba. Elele basadaba. Shakapakatababa. Zokatapal. Receive it. Natamanta. Receive. Yes. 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 Receive. Shalabakadaba sokatapala. Yes. Yes. Ela mashadaya katapa. Kola maya bakadosada. Receive. Yes. Yes. Nakamanza. Oshalamaya kadosha. Elele mazuka pala. Come closer. Sheketa pala bakadaba soka. Ola maya kadaba suka pa. Yes. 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 Shamata palaba. Ya papa kadosha. Oh yes, Lord. Yes. Yes. Umaya kadaba se. Kama niga chest. Shamata tapale kedosha. Rabaka tapakatele. Seketa pala kadosh. Sisamuke izinyawo zethu. Ukhona lo khona phakathi kwethu la. Sizo reverse lo moya. The devil is a liar. The devil is a liar. The devil is a liar. Shamaya kadabasho. Jesus. Asikho isikhali esenzele wena siyophumelela. Lonke ulimo lokuvukelayo uNkulunkulu olahlulele. Just receive in the name of Jesus. Siya reverse zonke izikhali kaSathane. Amazwi okusongela siya reverse. Yes. Ngegama lika Jesu. Before ngihlale phansi ngicela ukukhulekela laba before ngizokhulekela abantu aba chronic abadla amaphilisi kodwa abasindi, abanye banezifo lezi ebengikhuluma ngazo la umunye lekhuluma ukuthi isifo esi-generational esi-raised from the spirit of an altar. Izifo ezinjalo yizifo ezi-spiritual. Yilezi zifo lezi othola ukuthi uyagula. Wenze njani? Uyagula kodwa njalo uma ngabe uya kudokotela uthatha amagazi a-check athi akatholi lutho. Kodwa yethu uyagula and usuneminyaka ugula and lento yakhe ayidiagnoseki. It's a sign ukuthi ivela kwi-altar elithile. I want to pray for those people. Egama lika Jesu. Thank you, Jesus. Mangibeka isandla phezu kwakho. Ngidismantle ngihlakaza umoya we-altar. Jesus. Moya is going to clean your blood. No sickness, no disease in your blood. Amanye ama-families anama-altars araiser ukufa okungekho natural. Njalo abantu bala ekhaya bafa ngengozi. Either yadutshulwa noma ushayiswa imoto noma uyagwazwa. Into la ekhaya nje. Akugulwa. Cela ngaphambili. God bless you. Akhona amandla engwezwayo. Oh Jesus. Inento uNkulunkulu ayenzayo namhlanje khona. Njengoba umilapha nje